Wayengumongameli lapha eNingizimu Afrika uMnumzane uJacob Zuma naye udlulise amazwi enduduzo emndenini wakwaManqele. UMthandeni udlulise amazwi okubonga ahamba nenjabulo. Ubesethi ubengazi ukuthi abantu abaphezulu kangaka bayawazi amabhinca. Wathi ukhulile namhlanje. Akuzwile ukuthi insizwa esinayo lapha edumile Igcokama ilahlekele umama wayo. Awuke siyafisa ukuthi nokho lale ngenxeba lokhu kuye kuthiwe akwehlanga lungehlanga ngoba into engakwazi ukunqandwa le uma isifikile ukuthi bayakuthatha abadala ukwazi ukuthi ungakuphikisa lokho. Awusithi le ndoda amadoda lala ngenxeba siyaphikisa uqine njengendoda uqine insizwa njengoba uyinsizwa yaziwayo phila kahle insizwa.